Bafethu, inkonzo yombhemi lo muntu ongibulala umzasa basho bamntwana weziziba. Buyile bafethu with another banger. So bafethu namhlanje bethu ugatsheni ngapha. So namhlanje sizobe sibuzana ama-question yabo ukuthi nisazi nathi ukuthi singabantu abanjani yabo. Yabagatsha ubatshele lapho ukuthi ubani introduce. Hayi sanibona. Mina nginayo-ke intro mina nje. Ugatsheni nje. Finish. Bafethu ningakhohlwa nalapha ku-Instagram ugatsheni. I-TikTok isalode. Salodi TikTok, asikabi nayo TikTok. Bafethu Okay. Qale ngamaphi ndoda? Khetha lapha yale. Sibone iy'ntombi zakho phela. Hayi, angantombi mina. Apparently. Qale la. Okay. So umbuzo wokuqala uthi, do you believe in love at first sight? Hayi msanga lento ayikho leyo nto. Ayikho. Ayikho leyo nto. Kanjani manje? Msanga. Love at first sight umthanda kanjani umqeda ukumbona? Hawu mfethu, ikhona into enjalo. Nina nithini lapho bawethu, nithini lapho? Cela nikhulume kuma-comment ukuthi niyabhiliva yini nina. Umthanda kanjani umuntu uqeda ukumbona? Hawu. Into eyenzakalayo lena mfethu. Maqondana. Nakho umbuzo wakhe. What's the biggest lesson your last relationship taught you? Yo. Biggest lesson. So, i-lesson engiyifundile kwi-last relationship. No. Kodwa khona lo engimthandayo bethu. Asiyibaleka. Sicela i-lesson i-last relationship. I-last relationship. Last relationship. Sicela nje i-lesson. Asifuni okuningi. Sicela i-lesson. I-lesson. Ukuthi umuntu mangabe engafuni ukugcinwa wuwe, ngeke umgcine. Nomdedela ahambe bethu. Manje umdedela ahambe. Ngeke umgcine. So into ezoyisho leyo bakwethu. Iyo nje. Iyo nje into ezoyisho pelele lapho bafethu. Iyo nje. Ungamgcini umuntu nizwile. Okay, uthi umbuzo, is there anyone you wish you could reconnect with? Reconnect kanjani? Reconnect kanjani? Reconnect baba, reconnect. Nivuse lento ebeninayo. Reconnect. Akekho. Ungaqamba baba. Akekho. Hayi nabanga. Wengang. Do you believe it or not? Ngiyamkholwa kodwa. Akekho. Hayi namanga. Hayi namanga ngeke. Last okay. Have you ever been in love? Usho njalo umbuzo? Nawu umbuzo uThembi. Nawu umbuzo. Have you ever been in love? Nawuza umbuzo. So umbuzo uthi, have you ever been in love? Yes. And namanje ngisemathandweni bakwethu. Nenye nje intombi enhle iyazazi yona. Intombi enhle. Ngizonika kodwa ihinti ngokuhamba kwevideo. Mangabe nje uhlale kahle uzobona wena ukuthi ubale engikhuluma ngayo. Thanda scam. Ngitsheleni. Hayibo scam. Thanda scam. Hayibo kanjani ndoda hayibo. Awukahle. Bethi bayanithanda bayanikhohlisa njalo. Oyelele. Bayanikhohlisa. Oyelele.
Oh, okay. Now umbuzo, uthi umbuzo, if you could apologize to someone, who would it be? Hayi, Ubani? Lo ngathi kulaba uyaxolisa nje kuye. hayi, Ubani? angeke futhi nginame drop, uyazazi yena. Ubani? Lo owathi yena mina ngiyafeba. Hayi, Awu. Yo, Hayibo. yo. Hayibo. ngiyaxolisa impela. Hayibo. Kodwa mina ngizazi ngifeba. Wathi uyafeba? Hayi, Ubani manje lo? kwathiwa ngiyafeba mina. Ubani manje lo? Hey, hey, hey. Hayibo. Kwathiwa Uyafeba ngiyafeba. kanti? Hawu, Le ngikuzwa ngayo. hawu, mfethu. Hayibo. Nami kuthiwa ngiyafeba. Ngiyaxolisa kodwa nawe. Hayibo. If wayithola nawe esimeni sokuthi sokuthi ucabange yona lento uyicabangile. Kodwa-ke sithini kusemhlabeni? Uthini la? Nawu umbuzo. Can you describe your first kiss? Hey, yini manje leyo? Nangumbuzo. Yini manje leyo ethu? Nangumbuzo. Ayi, angiyazi yini leyo. Yini leyo? Yini lo ekhaya wena? Hey, Yini first kiss ngempela? Hayi. Kuqatshulwani impela? Hayi, angiyazi leyo nto mina. Kuqatshulwani? Angiyazi ngizwa ngani le nto. Injani Kuqatshulwani? ibuhlungu? Hayi ngizwa ngani ngempela. Hayi ngizwa ngani. Kuqatshulwani? Madoda. Okay. Okay, wo. No, vele. Okay. Nawu umbuzo. Nawu umbuzo uthi okay, uthi what's your love language? IsiZulu. What's your love language ndoda? I-love language yini ndoda? Love language. Yini ndoda? Hey, love language. Yeah, physical touch. Physical touch. Washa. Yeah, ngithanda ukuthinta manje ningithinteni Nkosi yami. Hey, shame yazi. Eish. Yazi. Hawu. Nimthinte. Uyawudinga leyo touch yayibona. Izomnyakazisa naye yavuka. Abe umuntu ebantwini. Okay, sibuzile. Okay. What thing keeps you going on hard days? On hard days. What thing engenza ngiphushe on hard days? Mfethu. Yazi bakwethu ngeke ngiqambele amanga. Kodwa nje le ntombi Nkosi yami udala uyazazi udala yazi. Uyazazi ngisho noma kunzima ngivele ngibuyele ey'thombeni zethu. Ngibuyele ey'thombeni zethu. Ngibuke ukuthi hhayi ngaze nganenhlanhla. Ngaze nganenhlanhla Nkosi yami ukuthola umuntu okanjena. Uyazazi udala. Wazi ukuthi umntana womuntu ngiyakuthanda lapho khona. Ngiyakuthanda. Angikaze ngiyenze le nto ku-YouTube channel. Qala ngawe. Wazi basho ukuthi ngidlisiwe kodwa hhayi. Angisakwazi manje ukufihla hhayi. Angisakwazi ngempela. Awuthi ngibuza omunye yabo sengikhuluma ngaye manje la. Hayi. Jabula in love. Hayi bo kahle ndoda awukho in love wena. Awukho in love. Yini uthando? Hawu. Yini Nkosi yami yini uthando? Mina azi kahle ngicane ngicaciseleni mina kahle ngoba igama lethu uthando. Hayi, angiyazi leyo nto. Angiyazi. Ngazi uthando la kamama. Finish. The rest angiyazi. Okay. Okay, awusitshele la wendoda.
What are the top 3 ways you deal with stress? Udila kanjani ne-stress? 3. lento ilula nje ukuqala Mhm. uvuka ugide uZulu yaba uZulu uyamsebenzela mina uZulu nje mawune stress vuka nje Vuka ugide uhlaba ugide, u-1. hlaba u-1 nje Yeah. U-1 loyo. ngiyadla Yeah. number 2 esithathu ngithi ngenzani ngoba vele ngumuntu odlala ibhola vele ngithanda ngidlala ibhola ngiyajoga Wethani? ngiyajoga Uthe uyajola demzwini. hey joga Uthe uyajola. joga Uthe uyajola. ugijima hey nkosi yami Uthe uyajola loyo. Uthe ngidlala ibhola. Ngiyajola. ngiyajoga Uthe ngiyajola. kuhlangana kanjani ke Hayi kahle, ukudlala ibhola nokujola ngizwile mina ethu. hayi Ngizwile. Abuza omunye umbuzo ethu. ngiyajoga Buza omunye umbuzo. Sizokwazi ukuthi sivale fast. Abanye-ke sebezositshela ukuthi siqhubeke siposte noma senza kanjani. lama question ayakho right ngizozibuzela mina kahle ngengqondo Okay. ngengqondo Ya ubuze. uthi umbuzo Hey wabuza into edakiwe mfana. Yo. who is your favorite who is your favorite ex? Ex. Ayanginayo favorite ex mina ethu. Hayi yabona bonke basho nje No, anginayo favorite ex. bonke basho nje sesomvumela nje ukuthi yena athi okay Anginayo akana favorite ex Umuntu mina ngembhekile mfethu uyazazi mfethu. Uyazazi uma ngabe uyayibuka le video sithandwa sami. Ngiyakuthanda. Uyazazi indaba ye-ex. sothini makasho kanje sothini ayikho into esiyisho Yini manje yini ex kahle kahle? I-ex yini? Hayi baba kahle. Hayi. buza baba Okay, umbuzo engizokubuza wona. Nami ngizokubuza manje siyayibeka apha nje ifoto. So, umbuzo engizokubuza wona uthi hey cishe waphuma igama amagama phela kumele siwakhiphe la. ngiyakhipha amagama So, uthi umbuzo wami ndoda. Ungavuma yini ukubuyelana naye u-S? Mayingathi nje avuke nje athi manje gatsheni ngicela nje ukuthi sibuyelane. ubani nalo Ngangibheda. ubani nalo Athi ngangibheda ngangingazi ukuthi ngangenzani. Ngicela nje ubuye. ngibuya ngithi ngibuya phi Ubuye nje ekhaya kuphi ngoba ngilala khona endlini ngithi awu ekhaya liphi ekhaya ngoba ngilala khona endlini Awu ndoda. Athi buye nje. ngizokwenzani Hawu. ngizokwenzani Athi buye. Usekukhumbule wayabona ukuthi wabheda. Wahambisa umuntu omthandayo ngempela. ungikhumbula uma kwenze njani Uyakuthanda. ungithanda uma kwenze njani Hayi ke. ngiyabuza ukuthi Hayi ke. Siyasebenza la madoda, ucela usiye kusiphazamisa please. ngibuza ukuthi i-meeting imayelana nani Asazi ukuthi le meeting imayelana le nani meeting imayelana nani hayi asazi ngempela awuthi sivale khona laba kwethu mara before asixabenanga mina naye lo muntu loyo yeah asixabenanga good terms kahle zingithi on good terms yeah ngowami umcabango yena manje nenkinga nami unenkinga nami kodwa mina nginenkinga nami okay ya inzwile ke bakwethu so if ngingakujabulela ukuthi niqhubeke nisazi kangcono ningabhala lapha kuma comment ukuthi hayi qhubekani noma singaqhubeki alikho icala bakwethu siyabonga ukuthi ufikele wazi wayibuka ivideo yaze yaphelela ekugcineni okwamanje siyayivala yeah sobona ukuthi senza kanjani so siyayivala manje nakho ukusubscribe ni like danko siyabonga amen goodbye